Ngangingeyona insizwa, angiyoba yini? Bafana, ngiyabheja ngami. Ukuba ngangingeyona insizwa, angiyoba yini? Bafana, ngiyabheja ngami. Mina ngiphuma Olundi emahlabathini, emahlabathini. Ngiphuma Olundi emahlabathini, emahlabathini. Mina ngiphuma Olundi emahlabathini. Hayi, hayi, yazi kwagema. Lapha ngihlezi nje ngiyacabanga. Ngicabanga ubhuti la uSiphiwe bese yena uzosidubula amadoda. Hayi, kwagema. Usho nje lapho uyigwala. Ungasasithethisa. Gema ngakwenza ukuthi enzani lo? Eh, eshe igwana umfowethu manje. Lapho ke thina sisho sesiyamgolozela uMageba kwabhiza nesixwela abafana bamngizwe. Hayi. Hey, hamba iy'nsizwa bosalibona. Hayi. Siyakufonela mina. Uyakhumbula Mageba, watshela ngizobuya. Hey. Hello. Nkosi. Okay. Wasona sifuna siba kanje ndoda. Andisizwe ukuthi lo ukhulumani la uphatheni. Hello. Emaduka. Mageba. Nguwe lo. Ngikhuluma nomthambisi. Usaphila namanje? Ya, ngisaphila. Lalelani la Mageba, ngiyeza lapha. Kumele nazi ningilindele futhi ukuthi ngiyeza lapha namhlanje. Hayi. Yazi mina ngikholwa ke le. Lo muntu mina ngitsho ukuthi kade wafa. Sesihlupheka iminyaka emingaka yena usaphila. Yazi nami Mageba angikholwa. Yazi angikholwa, angikholwa ngempela. And futhi sazoshuka ngempela njengoba umfowethu eza. Imini kunzi bafana banenyandezi. Nguye ngempela ubhuti Mthambisi. Hayi njengoba uyizwele samukele mfowethu. Uyena. Uyeza futhi. Ubani wena? Singakho nje ibhamu la ekhaya. Bhuti. Okay. Okay. Yes. Yazi ngikhona Mageba ukuthi unguwe. Beningakholwa yini ukuthi ngiyabuya ngathi ngithe ukuthi ngiyabuya. Ukuthi Mageba sisibona ngokuthi manje ngathi sokuhlwile. Besingakholwa besingakulindelanga ukuthi ungafika ngalesikhathi. Ingakho-ke ngibona ngathi sesikukhomba ngekhala. Ngiyathemba ngenza lokhu ningibuza uma imibuzo eminingi ngidabukisa la. Engizele lokho mina la. Ngizele ukuthi sibhekane nalento esibhekene nayo njengamanje. Sizwana. Yezwakala Mageba, yezwakala. Inhlokohlelo engaka Mageba. Umuntu nomuntu akakhethe isibhamu sakhe la. Qala Nkosi. Thatha amadumu. Samke. Lalelani-ke. Lezi iy'khala kuzona iy'khala zokudlala. Siyasebenza ngazo, sezwana. Zwakala Mageba. Zikhali lezi. La kosimbakala Mageba la kubafana bamkhiza. Zasikhala. Ngiyakutshela kodwa into noma sikhithi uqobo. Insimbi zangempela lezi Mageba. Lalelani-ke. Kunensizwa engiyithola la. Ingabe iwubani? Ngishaya qulekela khona lapha. Angiyazi mina ukuthi ubani leyo nsizwa. Awuyi-check enkosini. Ah Mageba. Insizwa ithulela ngaphandle i-bodyguard lethu. Iyona nsizwa lena yabekwa ubhuti Sithwile. Bazo. Bazo. Zwa. Hey baba, hey baba. Usuphapha wena. Yabona wena? Amasimba i-bodyguard yakho. Amasimba. Yabona wena? Bakulayile futhi bakushaya, ushaya ubhuti yezwa. Tshela iqiniso, ushaya ubhuti, kulayile. Yabona okusewukudlala lokhu. Usazoshaya wena. Bizi yawezela la sikugadisile. Bhuti wasilethe into engekho la amasimba wena. Yazini, funa singanomoshelana isikhathi. Qhubeka uhlale la esitulweni. Wendoda ngadlula ungangibingeleli kwenzakalani? Wendoda ngikhuluma nawe. Wendoda ngikhuluma nawe yini kungani ungizipha? Wendoda ngikhuluma nawe ndoda. Uzama ukwenzani? Uzama ukwenzani? Awusabi isibhamu wena. Awusabi isibhamu wena. Wangibuka kanjena nje wangatatazela nokutatazela. Hey, ungangimoshela isikhathi wena ufuna ukuthi ufuna. Ngibhizi ngibuka igazi lomfowethu elichitheke la. Wena ubhizi ngikhombana ngebhamu. Ubani wena? Wena. Ubani? Wena. Nanti ungasongitshela kabi uthi ubani? Ha? Buza igama ngitsho ukuthi wena. Wendoda umoshaka thina ngazi ubani. Anginankinga mina mfana mina lokho. Uthi ubani wakabani anginankinga nalokho. Ukushiso yini lokho? Engakusho mina kuwena ukuthi sukela namhlanje ufuna uvala isikhala salomfowethu ofele naye. Ngiyakuzwa. Ngiyakuzwa mfowethu. Wena-ke ubani igama lakho? Igama ngukhokho. Phansi phezulu insizwa engathi. Mina ndoda amadoda nguwena wakamkhize. Hawu, khathi umfowethu. Mfowethu, mfowethu. Dadewethu umbulalelani sihlobo sami umbulalelani ngithi umbulalelani. Angithi mina ngimtshelile ngiyayifuna le ntombi ngilala ngitshela ukuthi isiqome kamkhize. Angithi mina ngimtshelile ngiyayifuna le ntombi ngilala selithi kimi isiqome kamkhize kodwa ngizothola kodwa ngizothola. Ya mfowethu, ikhona ekhaya lana. Njengoba usasewedwa mfowethu, siyohlala. Siyohlala impela ukhululeke ungasabi ukuthi ngeke ngize ngikulahle mfowethu. Hayi, ngiyabonga mfowethu. Ya mfowethu. Ngiyabonga. Ya. Mfowethu. Hey, yazi ndoda ngizakuyashisa nasendlini. Mhlambe sizobuya ntambama sizohlala ngapha sesilala yabo. Okwamanje ngicabanga ukuthi sekule ndawo esasihlala kuyo sinabafowethu, ngikhumbuza abafowethu nje. Mangihleli khona ngizwa umoya wami ukhululekile. Ngicabanga ukuthi asihambe sithi kuyohlala khona sobe futhi siyabuya la endlini ekhaya. Hayi, ngiyawuzwa mfowethu. Singakahle pho. Hayi, khululeka sobe siyibone leyo nto. Hambe, khululeka. Ungayishiyi into yakho. Oh, mfowethu. Hayi, hayi mfowethu. Ukuthi isiqome kamkhize. Angithi mina ngimtshelile ngiyayifuna le ntombi ngilala selithi kimi isiqome kamkhize kodwa imini kunzima kubantu abanenyembezi. Imini kunzi bafana banenyembezi. Yeah, asambe. Yeah, asambe ngiyabusa kashone ke. Vele tate. Vele tate. Imini kunzi bafana banenyembezi. Yeah, asambe. Yeah, asambe ngiyabusa kashone ke. Vele tate. Vele tate. Nono nenje mnyama. Nono nenje mnyama. Hey, nono nenje mnyama. Nono nenje mnyama. Lalelani-ke madoda. La ngizonithesta ukuthi ngempela ngempela nisayazi lento enganifundisa yona. Lalela. Ngifuna kuqale wena. Samukela. Ngabe usayikhumbula lento engakufundisa yona? Usuzoma la. Yabo leli bhodlela leli. Uyalibona yini? Uyalibona leli? Funa ushaye la bhodlela. Same time. Ngesikhathi eyodwa. Angifuni uziphindaphinda yazi. Naleli ngokunjalo. Ngifuna wenze into efanayo. The time ushaya lela fast uguquka ushaye nala le. Sezwana. Awusethe isibhamu sakho. Eyi yazi mfethu, kunobuhlungu lana engibhekane nabo. Ngithuli nje ngiyacabanga. Mfowethu nicabangani? Cabanga abafowethu abawu-2 engihlala nabo la ekhaya. Oyedwa udutshuliwe ithanga nje. Uthi udutshulwe ubani mfowethu? Hhayi, udutshulwe abafana bakwaZulu ndoda. Abafana bakwaZulu. Abafana bakwaZulu. Bapha ubazi ukuthi bahlalaphi? Ngiyakwazi kodwa manje ngeke uqhamuke sobahlomekela. Ngoba kutheni mfowethu? Bayingozi kakhulu abafana bakwaZulu. Wena mfowethu uma uthi bayingozi bakudlula wena. Angeke ngazi ngokwamandla ukuthi bangidlula noma kanjani kodwa ngiyazi ukuthi bayingozi. Mina mfowethu ngibone okukhulu kuwe. Ngiqala ukuhlangana nawe. Kodwa mase uzongitshela ukuthi abanye abantu bayingozi kuyangithusa lokho. Ya khona mfowethu nginawo amandla kodwa ekubuhlungu kakhulu ukuthi nathi sambulala ubhuti wabo omdala wakwaZulu okuthiwa uMthambisi. Umthambisi lona wayeyinkinga kakhulu, sasibuka ukuthi kungcono simbulale. Masiqeda lapho sabulala omunye wakhona okuthiwa uSiphiwe wakwaZulu futhi naye. Hena mfowethu. Ya injalo indaba kodwa sathi sesenze lokho ukuthi sibulale uMthambisi. Kwase kufika omunye abanye abafana laphana kusho ukuthi sasiyokotini babajula ukuganga bo. Bathumela bo lumfana omncane sasihlala naye laphana ayoganga emzini kaZulu. Kanti abafana bayingozi bagcine bambulala uNkosi ngoba sebanyenyele na ukuthi besibulala ubhuti wabo omdala. Ehena mfowethu. Ngiyakuzwa ke mfowethu. Le nto kuzomele siyiphakamele. Akukwazi phela kulide nilwe impi eyodwa du. Le mpi ineminyaka futhi indala mfowethu. So wena ngisacela ukuthi ungayihlomekeli le nto ndoda. Eyabadala le nto. Isuka kude. Mina mfowethu angikuzwisisi musho njalo. Sekufike ekugcineni ke manje. Ngisho ukuthi bonke abafowethu sebadlulile kulo mhlaba esikuwona. Babesho njalo ophara. Babesho njengoba usho nabo. Awu. Sebashiya kulo mhlaba. Awusho ke mfowethu. Lo mfowenu ongekho uthi wena ubuya nini? Hayi, ngicabanga ukuthi kuleli sonto esiya kulo uzobe khona. Kuyokusiza ke mfowethu ukuthi umfonela ake abuye sizokhuluma ngalolu daba. Sikwazi nathi ukuyiphindiselela mfowethu ngoba angijabuli mina uma nginizwa nikhala kanje nikhala ngento eyodwa into eneminyaka neminyaka namanje ayipheli. Ya khona mfowethu ngiyakuzwa. Uyanginikeza ithemba. Sizozama mfowethu bambisana sibe ukuthi bahlula kanjani abafana bakwaZulu. Hayi ngiyakuzwa ke mfowethu. Ngicabanga ukuthi namanje sesikhulume sokwanele nomfowethu lona ongekho. Sizomlinda abuye. Sizomlinda abuye. Uyothi uma seyibuyile sikhulume ngalolu daba ngoba angifuni ukuthi sihlule ngabanye abafana. Mina awuthi ngikushiye mfowethu khona izinto ekusamele ngiyoba busy ngazo. Alright mfowethu, ungabe sohlomekela abafana bakwaZulu ke ndoda ngoba hayi ngizobe sengishiya nawe wena phela la. Hayi awuke sibambane isandla mfowethu. Hlukane kusasekuhle. Hayi bonga ke mfowethu amadoda. Ngaze sho ukuthi abafana bazi uma babona ungena kwehlathini. Khululeka mfowethu. Into abafundisa yona la. Ulikushebile nalo ibhodlela. Uyosheba lela sikha kancane naphezulu futhi. Bafundisa yona le nto le. Hamba la. Kose. Faka ibhodlela. Oh. Oh, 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 oh. Kwenze njani mpotozi ndoda amadoda? Lalela-ke mfana wami mina ngikutshela. Kuyingozi ukudalela kumqalapha ekudala. Nkosi. Ngifuna uwashaye lamabhodlela same time njengoba ngakufundisa. Ozozoma la. Wala bafo. Ukhuphuke. Ushiswa yini into yakho ndoda yamadoda bakithi lapha. Abafana bakwaZulu banifuna phansi phezulu kulezi nsuku. Ngikhuluma nje uqhuma intamo. Uze lapha. Utheni mdudu amadoda? Iqhumaphi leyo nhlanga? KwaZulu sanebeza. Ugawula ubheke. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Yilokhu engikufunayo sezwani. Ngiyabonakala ukuthi usasemncane kodwa usazofunda, yezwani. Thena yakho bhuti. Thatha ibhodlela ufake lapha, ufake lapha. Mdala wena. Niyalwazi udaba. Asingaphindeli. Sibhekene nezitha ezinkulu kabi. Number one. Khona leli bhodlela la. Number one. Kusasa siyobhekana nini? Yezwakala. And kumele nilungiselele. Futhi kusasa ngizodlulisa nina phambili ningasabi. Izitha ngifuna uyiqhamukela ngemuva. Yezwani? Angifuni igwala. Asihambeni ekhaya. Yini manje Mageba leno ophona ngayo lensimbi yakho? Ngiyabuza Mageba, ungiphendule. Uyatatazela yini? Hayi lutho Mageba, ukuthi nje ngiyaxakeka mina sengibona wenza nje. Thathani ibhamu senibeke la manje. Lalelani. Yabona-ke lo muthi lo engiwufaka la. Akusikhona nje ukwenza ukuthi ngikline isibhamu. Kodwa la inhlamvu kayigeji le. Inhlamvu kayigeji, siyezwana. Yazwakala Mageba, yazwakala. Ya. Nizokubona-ke ukuthi inhlamvu kayigeji le uma sekwenzeka. Nizobona ngo-action ukuthi inhlamvu kayigeji. Uyabona amaduma? Kuzomele Kube uwena umfana lapha ozokwazi ukuthi akhombe labafana ukuthi kuliwa kanjani uma ngihamba la ekhaya. Sezwana. Nkosi. Ningamdeleli uMaduma futhi ningakhombani ngebhamu nodwa ngathi niyahlanya la emakhaya. Sezwana. Eh Maduma. Angibuze la uphi lo mfana umbhamali? Mageba umbhamali. Waya ngapha kubo. Uma wakhe. Hayi okwamanje nje sambona. Akaze asivakashele. Umuntu nomuntu akathathe isibhamu sakhe la. Wenkosi. Mageba. Uma labafana bakwaMkhize behamba uyazi baphuma ngaphi? Yebo Mageba, sizazi zonke iy'ndlela zabo labo bahamba ngakhona, kodwa sizokukhombisa ngekudala. Alright. Asambeni asihlome ihlaselo. Hey, fusa, beka isibhamu. Beka isibhamu phansi neswayini. Oh. Ngicela ukudlala amagenja la. Bento isibhamu nini? Ehlanye manje. Oh. Ya ke bomagebe. Ngicela ukuba njani eh? Awugcina nini? Angeke uzigcinele nini abafana bami ngizonithini. Hey, fusa, qhela duze nebhamu. Qhelani. Oh. Hey, qhela wena. Qhela. Oh. Waphi wena? Shaya lento, shaya, shaya lento, shaya. Yabona lo mfana lo. Cabanga ukuthi uzosenza njani? Awucabanga ukuba njani? Eh? Lento le. Awumake. Nguwe shaya le jale. Ngitshelile ukuthi ningakhathazeki. Ngikhona mina la. Ngiyazi ukuthi ngenzani. Mina noyenza lento engisho kuphela. Yo wena mfana kaMkhize. Mthambizi. Ah, ifile. Ifile le. Thathani isibhamu lapha nisifake la sambeni. Noma ngiyashiya le nto. Singezane sinazo ezinto. Hey, isibhamu sambeni. Hayi mangathi ngilesi nje kanje. Hayibo. Hayibo Melusi. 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 Hayibo. Kwenzenjani wena? Umelusi, khona umelusi bamdubulile. Naye. Melusi. Bamdubulile ulele umelusi. Kwephi nendawo? Lapha lana Nkosi. Bafo! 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 Kwenzani? Kwenzani?